Okungiphazamise kakhulu ukuthi lobugebengu ekade sikubona benzeka lobufuna ukwenzeka abantu befuna ukuthatha izwe ngobugebengu kubugebengu obuzolimaza izingane zethu ngoba izidakamizwa lezi abasebenza ngazo. Angisho ukuthi uma bekade kubugebengu obungahlanganisi nezidakamizwa besokubekezelela besingeke sikubekezelele kwakona. Kodwa lokhu kuhlangene nezidakamizwa. Ngicabanga ukuthi iningi lomphakathi wale South Africa liyazi ukuthi uma unesihlobo owazana naso noma inengane oyizalayo esekuyaqala yadla idakamizwa seyimoshakele ngeke usakwazi ukuyilungisa. Abantu abaningi ke bahlukumezwa lezi dakamizwa. Ingakho ke siwumphakathi sisonke kumele sizimisele sihlangane sibumbane ukuze silwisane nalesihlava. Lokho kungenza ukuthi ngiphakameke ukuthi ngikhulume lolu daba ingoba ngibona ukuthi uma ngiliyeka ukulikhuluma umndeni wami ukhona nje umshana wami odla idakamizwa ngikhuluma nawe eziqhamuka ngabo labantu. Uma abaphathi bezovumela lezi gebengu ukuthi ziqhubeke nokuthengisela izingane zethu lezi dakamizwa zize nazo zilethela la South Africa zizakhe la South Africa okushuthi kahle izwe lizobe lifile sothi silele emathuneni thina sibe sishiya izingane zethu zihlupheke. So ngaleso sizathu ngiyabona ukuthi kumele ukuthi sikhulume manje ukuze sikwazi ukulungisa izwe ukuya phambili. Lokho okuncane umuntu angakwazi ukwenza njengoba ethunywe enikeza umsebenzi ukuthi avikele izwe kumele ukuthi sikwenze. Ngisho kuthiwa kuyingozi thina ngoba ubungozi vele into umuntu aloka eqala engena emaphoyiseni ukuthi iphoyisa amaqhuma isibhamu ngala abantu bebaleka bayale iphoyisa afuneka liqonde laqhuma khona isibhamu. Kumele lisinikele ngalokho. Lokho engikwenzile kuyafana ke nalokho ukuthi ngiyazinikela ukuthi ukuze umphakathi uvikeleke kumele thina esinikeza umsebenzi ukuthi sivikele umphakathi kube yithina esizinikelayo kuqala.